Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathela Amazwibela asibongile and the dlamini ngomhla ka-12 February. Yo guys, ulikhuni ukwenzo uyinsimbi kayigobi. Kwele ngisho noma thiwa uyise usiyasho ukuthi mfana wami, yazi le offer njengoba ngibeka etafuleni yokuthi ubuyeleze ekhaya. Meke yasuka etafuleni ngeke iphinde ibuye. Wathi Kwenzo, ngithi angibuyi baba. Wathi Njengaye, unesiqiniseko salokho ndodana? Wathi baba, ngithi angengizi nje. Wathi Njengaye, uzozisola ndodana. Wathi baba, ubuthe kumina awunalo usuku lonke, ngakho-ke wamkhomba indlela. Wathi akaphume ngomnyango. Hhayi, akakholwanga Njengaye. Akakholwanga ukuthi indodana yakhe imane nje yamxosha kabuhlungu kangaka. Imane nje yamphindisela njengoba naye amxoshisa okwenja, naye-ke uxoshe uyise njengenja. Hhayi-ke angiyiphathi indaba kaVelephi. Uphakeme usisi, ulapha e-upstairs. Ufike nje wavuka ekuseni watshela uSipho ukuthi akangayi esikoleni namhlanje. Wathi uthi uyazama bandla ukuchaza uSipho ukuthi kubaluleka kanjani ukuthi aye esikoleni. Wathi hhayi, mina ngizokukhumbula nje, futhi ngisibona nje isidingo sokuthi uye esikoleni usuku olulodwa ngelizwe lokubulala. Nje mina ngizohamba ngiyolanda uManqoba namhlanje siyikhiphe. Wajabula-ke bandla naye uSipho, wathi kulungile uzolova usuku olulodwa. Hhayi, wahamba-ke ngampela yomlanda uManqoba, isonke consa noManqoba emsonkise. Kodwa into iphathe kabuhlungu uSipho ukuthi ingane bandla ibigqoke iteko la-3,000. Wathi hayibo Velephi, yini ndaba uthengile ingane amateko abiza kangaka? Kuzothi njengakapheli ngisho inyanga eyi-10 leli teko lizobe selimpintsha. Wathi ngicela ungiyeke nje, 3,000 akusiyona imali etheni. Wathi hayibo Velephi, imali enkulu le. Wathi yazi inkinga yakho yini wena Sipho? Usunethezeke kakhulu enhluphekweni, usukujwayele ukuhlupheka. Wathi hayibo Velephi, yazi le mali uzoyikhumbula uma susubona ukuthi akwazanga ngisho ukwakha ngisho umpheme nje ngayo. Wathi lalela, le mali akusiyona yakho nje okokuqala, so ngisacela nje uthule nje uthi nya. Wamane waswaca uSipho. Wabuza ingane uthi yamuzi uma wakho uthini? Lapho ingane ibingeke izimphendule ngoba phela akakwazi nanokukhuluma. Uphakeme usisi. Le mali le uyidla njengelabantu laba baku-I blew it. Hawu, ngiyazisa nkosi yami ngoZakes. Wayengazi ukuthi uhamba emhlabeni bese imali yakhe ibhubhudlwa kangaka. Hhayi-ke unomfundo umphefumulisa ngamapayipi Njengaye. Uthe nje imithi yangena nje egombeni ufunwa nje bexoxisane njengabantu abakhulile nje abadala. Hhayi, unomfundo wathi nje uyazi ukuthi ufuna gala ukuthi wenzeni ukuze ube nami. Wathi hawu, yini lo funa ngiyenze? Angithi uyabona nje nawe ukuthi ngikuphethe kahle. Ngiyisile ingane yethu ye-private school, ngiyikhokhela. Ngikhokhela i-medical aid, ngikhokhela ngisho nama-personal benefits akho. Wathi ungitsheli ngayo yonke leyo mfihlo mina anginandaba nayo yonke leyo nto yemali, angiyithanda izinto ezi-materialistic mina. Hhayi, waqala manje Njengaye wayibuza ukuthi kanti ufunani lo sisi ngoba phela useyibale zonke izinto engabe mhlampe yidingo empilweni yakhe. Wathi mina ngifuna uvuke la eduze kwami njalo ekuseni, ngifuna mina uyise ingane esikolweni. Yonke lento ngibalela yona ngeke ize ngifudumeze ebusuku. Waqala wathuka-ke manje Njengaye. Wathi bengicabanga ukuthi thina nje si-right, si-happy. Wathi cha, angeke ngize ngikwazi nje ukukutshela lokho ukuthi ngi-right mina. Ube ukuthi nje awukho empilweni yami futhi ayikho empilweni yengane yami. Wathi manje uma ufuna ngilale kwakho uthini ngonkosikazi wami, ngizothi ngilalephi kuyena? Wathi uyindoda uhlakaniphile, uzolakha iqhinga. Wathi Njengaye, ngeke ngikwazi mina ukuthi ngilahlekelwe yonke into ngenxa yalesi sinqumo nje ofana ngisithathe. I've got a lot to lose and you've got a lot to lose too. Amane unomfundo wathula wamgqolozela nje. Wangafuna ukuthi kushintshe umqondo ngokuthi ufuna Njengaye nje aphinde nje achithe isikhathi kwakhe naye. Angagcini nje ngokuthi abe la kaDlamini behlanganele kaDlamini kuphela. Ahambe yena lapha abahlala khona ebe ubaba ngisho endodeni yabo uqhawe. Waze wasinda-ke umthwalo abawuthwesa uSibongile. Njengaye benoPhetheni bamane nje bakho umhlangano bamema uSibongile.
bamhlalisa phansi. Ubetatazela-ke bandla usisi engazi ukuthi usephinde futhi wenze elinye icala yini. UPhetheni wase wamehlisa umoya washo wathi, hhayi kulungile Sibongile, akho lutho lubi olwenzile nje, thina sifuna ukukhuluma nawe. Wase waqala kudaba-ke uNjengaye washo wathi uKwenzo akafuna ukubuya ekhaya unkosazane. Manje ngithi-ke ngisacela nje kube wena osikhulumela naye ngoba phela wena uyakulalela. Hhayi wase wa-eda-ke noPhetheni wathi sizolahlekelwa yithenda. Mekuwukuthi uKwenzo akabuyile ekhaya, baningi abantu abazolahlekelwa umsebenzi. Okusho khona ukuthi mkhulu umthwalo okumele uthwale sisi. Uyazi nawe ukuthi kwakumele sikuxoshe nje emva kokuzwa ukuthi uKwenzo usemane walahlwa noma ngenxa yakho. Ngisho usokhabase uyasibuza ukuthi kungani usasebenza le ekhaya, kodwa thina sikugcinile. Okusho ukuthi uyasikweleta Sibongile. Zama ngawo wonke okusemandleni akho ukuthi ubuyise uKwenzo le ekhaya. Hawu kodwa Nkosi yami ngoSibongile, ubeloka nje ebheke emaceleni, engazi nanokuthi uzokwazi yini ukuthi amconvince nje nanokumconvince uKwenzo ukuthi abuyele emagcekeni akoDlamini, ngoba kube kwacaca ukuthi akasophinde abuye nje khona. Iphele lapho-ke guys, ngiyabonga kakhulu ukuthi nawubukela Amazwibela. Ngisacela ningakhohlwa ukusubscribe guys, sifike nje lo 1K ama-subscribers, ngiyanicela. Ngizophinda futhi nothola amanye Amazwibela ngokulandelayo. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani guys, igama unqobile nginiphathela Amazwibela. Asibongile the Dlamini's ngomhla ka-12 February.